Yes, siyalibingelela bazalwane egameni lika Jesu uKristu waseNazaretha. Sibonge kakhulu bantwana benkosi, siyabonga kakhulu bafowethu. Thank you so much, thank you so much. Igama lami ke ngungu ST wakaDlamini, umntwana kaNkulunkulu osindisiwe. Siyabonga bafowethu egameni lika Jesu Kristu. uNkulunkulu makadunyiswe njalo sikhathi zonke. Yes, siyabonga kakhulu nakulolu suku lolu inkosi esipha lona ukuba siqhubeke njalo senze umsebenzi wayo ngalolu hlobo. Yes, today I'm joined by ubaba umpostoli ongivakasheleke lapha e-studio, lapha ke kwami lapha esikhona khona, la esishuthela khona. So sibonga uNkulunkulu kakhulu egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Ah, umusa omngaka nje ukwamukela the man of God is in the house egameni lika Jesu Kristu. It's a privilege kakhulu ngendlela emangalisayo. So siyambonga kakhulu uNkulunkulu bafowethu egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Baba Mpostoli, angithathe leli thuba ngizolivula uhlelo lami ngomkhuleko. Ngithathe leli thuba ngiqale ngikubingelele. Asikubingelele dada ST. Baba. Nabalaleli bonke ababukela emakhaya ngegama lika Jesu. Siyambonga uJesu. Ngiyabona uma ufuna umpostoli maye mfuna uvela athi makabonga uJesu ophilayo. Makabonga uJesu ophilayo. Nami ngiyasithatha lesibingelelo ngigijima naso manje. Uma ungifonela nje ulapha ekhaya sengivele ngithi makabonga uJesu ophilayo. Amen. Yaze yayinti into enhle iyathathwa. Amen. Siyabonga kakhulu egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. But before we start, ngicela ukuthi ke sicele enkosini ben ebese singena straight kuhlelo lethu lwanamhlanje egameni lika Jesu engizoli-introduce kini kungekudala. Baba, udumo lokufanele nezibongo zonke zingezakho. uNkulunkulu wethu oyingcwele, siyabonga baba wethu olungileyo ukuba sihlangane nangalolu hlobo kuzona zonke izinto esizenzayo. Sihlezi sinxusa njalo ba uvele, futhi uvele kakhulu kunathi, futhi kuvele wena egameni lika Jesu Kristu waseNazaretha. Siyathandaza Nkosi uNkulunkulu wethu oyingcwele ngegama lika Jesu uKristu waseNazaretha, zibonakalise kule ndawo ngamandla akho nombukeli esibukele ekhaya. uNkulunkulu oyingcwele, siyathandaza ukuba umvule namehlo kamoya, indlebe zikamoya ukuzwa indaba zakho ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha. More than anything, we pray for the transformation in the name of Jesus Christ. Amen. Amen. Yes, namhlanje ngibike nobaba umpostoli la, ubaba uMunzi weyikweli Nxumalo usezibingelelele ngale kokupholisa amaseko. Ngizofisa ukuthi singene straight. Nibonile ama episode wethu bekade sikhuluma ngokubuya kukaJesu, izinto eziningi nje belokhu sivela. What an interesting episode. If you haven't watched that episode, I fully recommend you to go and watch that episode. Very informative, very informative, more especially to a life of a believer. I fully recommend you to go and watch that episode. I can assure you ukuthi your life will never be the same again. Amen. Today I would like us to talk about idlozi. Idlozi. Maybe nje i-build up yethu okanye indlela yethu nje yesibingelelo yesiqalo. Maybe mpostoli, uma sikhuluma ngedlozi sisuke sikhuluma ngani? Ngiyazi ukuthi le makhaya ngikhulela emakhaya ngumfana wale kwamhlaba uyalingana. Kwaye kwaba kwangena inyoka nje ekhaya, kwathiwa hayi bo, akusiyo inyoka lena, idlozi leli. Hayi, akusi abantu abadala. Yabo, so ngiyafisa mpostoli mhlawumbe ukusendlalele kahle kahle ukuthi masikhuluma ngedlozi kahle kahle sikhuluma ngani. Ngakhula nginalento ukuthi idlozi shuthi inyoka ethile. Ngakhula nginalento shuthi idlozi kunenyoka, kunenyoka engasiyona inyoka, inyoka ngoba idlozi ayiyekeni, ayibula le nyoka, ayibulawa le. Kodwa mhlawumbe mpostoli ngiyathanda ukuthi okusindlalele lento yedlozi kuba Masikhuluma ngedlozi kahle kahle sikhuluma ngani? Ya, izongena, izozingenela indaba yokuthi idlozi lona liyini, ngoba namhlanje vele sizokhava yona leso sihloko sokuthi uNkulunkulu umiphi endabeni yomntwana kaNkulunkulu nedlozi. UNkulunkulu, where does God stand? We are going So there. what we want to find out ukuthi ukukhonza komzalwane endabeni ethinta idlozi, yena uNkulunkulu umephi. Ya, ukuze umuntu angagcini esema la uNkulunkulu engafuni khona noma angazi la uNkulunkulu emfuna khona. Asikuveze kucace ukuthi indaba yomuntu oyikholwa ofuna ukuya ezulwini kumele ayiqonde ukuthi awukholwa noma kanjani, ukholwa njengokusho kombhalo. Oh madoda. Uma ufuna uJohn uJohn ngokaJohane chapter 8 verse 37 lithi, no 38, lithi iBhayibheli, ngosuku lokugcina lomkhosi uJesu wasukuma wema, wathi, "Uma ekhona owomile, umakeze aphuze." Seveza indlela yokukholwa, kukhiye wokukholwa. Emva kwalokho verse 38 usethi, "Okholwa yimi, njengokusho kombhalo, esiswini sakhe kuyogobhoza imfula yamanzi okuphila, ayophuza kuyona engabe soma." Uma ukholwa, awukholwa njengokusho kwabantu, awukholwa njengokusho komndeni noma njengokusho kozalo, noma njengokusho komphakathi, noma njengokusho kwesizwe, noma njengokusho kobuzo ukuthi thina singama-Afrika, kodwa ukholwa njengokusho kombhalo, ngoba once wakholwa uJesu usufakwa kwesinye isizwe, njengoba nje ethu First Peter chapter 2, siwuhlanga olukhethiweyo, Oh madoda. isizwe esingcwele, ukwesinye isizwe. So ke ingakho ungafuni ukholwe njenganye nenye into ngaphandle kokukholwa njengokusho kombhalo. Sure, yes. Yeah, so ke sobe sibheke embhalweni ke uthi uNkulunkulu yena abakhe ufuna bakholwe kanjani, umiphi yena endabeni ethinta umzalwane nedlozi. Ayasifunde ke Deuteronomy chapter 18 verse 10 11 sehla, bese siqala ngokuthinta ukuthi iziphi izinto abantu abafileyo abangeyizona. What are the things okwaziwa ukuthi noma abantu abacabanga, iningi labantu licabanga ukuthi abantu abafileyo bayizo, kanti abazona? Ya, ngoba i-dribbling enkulu, ukudayiseka okukhulu kwabantu abakholwa nabangakholwa eAfrika, ukungazi ngomuntu osedlulile emhlabeni, osefile, ukuthi uyini kahle kahle, abese yonke into okuthiwa yiyo abantu abaphilayo bakwamukele lokho, kanti akayona. Ziningabe izinto abantu abafileyo okuthi ucatshangwa nokukholwa, okukholelwa ukuthi bayizo, bebe bengezona. Yeah, inqwaba. So ke soqala ngalokho ukuthi what is it that a dead man is not? Yini le umuntu ofileyo angeyiyo? Kodwa siqale ke Deuteronomy 18 verse 10 11. 18 verse 10. Makungafunyanwa kuwe umuntu odabulisa indodana yakhe noma indodakazi yakhe emlilweni. Mana uma uNkulunkulu ethi makungafunyanwa, uveza istand sakhe, uthi umiphi yena maqondana nalezi zinto azoyibala. Zonke lezi zinto azoyibala zingena ngaphansi kohlo uhlu lwezinto zemimoya, imimoya, lwezisebenzi zemimoya ezisebenza ngemimoya, spirits. So ke uveza istand sakhe ke intweni ezithintana nemimoya uNkulunkulu, ukuthi umiphi yena. One, makungafunyanwa kuwe umuntu odabulisa indodana noma indodakazi ya indodakazi yakhe emlilweni. Ama spirits njalo, abasebenza ngama spirits nje, ama spiritists lawo enza leyo nto. Qhubeka. Makungafunyanwa, okay, yes, noma umbhuli noma Umbhuli nawo usebenza ngemimoya. Qhubeka. Noma ohlola imihlola. Nabo futhi abahlola imihlolo basebenza ngemimoya. Noma wenza imilingo. Nabenza imilingo, ama magicians, basebenza ngemimoya. Noma umlumbi. Nabalumbi basebenza ngemimoya. Noma wenza iziphonso. Nabenza iphonso. Noma ubhula emadlozini. Nobhula emadlozini. Uyabona ukuthi indaba yamadlozi ithinta imimoya. Qhubeka. Noma umthakathi. Nabathakathi abasebenza ngemimoya. Noma umlozikazana. Nabalozi basebenza ngemimoya. Ngokuba yilowo nalowo ozenza lezinto, ozenza lezi zinto, uyisinengiso kuJehova. Ngenxa yalezi zinengiso uJehova uNkulunkulu wakho uyabaxosha phambi kwakho. Uyazwa kuma esethi uNkulunkulu Ngokuba ozenza lezi zinto uyisinengiso phambi kwaJehova. That is a stand. Kubalulekile ukuthi amakholwa amazi uNkulunkulu amkhonzayo ukuthi eyintweni ezithinta amadlozi yena umi kuphi. Uyajoba ethi njena ozenza lezi zinto uyisinengiso, that is a very clear cut stand. Uveza istand esicacile ukuthi yena umiphi ngalento. Sikushiso yini lokhu na? Uma ulaze kahle izwi, wakholwa njengokusho umbhalo, uyaqaphela ukuthi yini into uNkulunkulu ayifunayo, yini angayifuni, yini ayithandayo, yini angayithandi, ngoba kunomehluko ukukholwa njengokusho umbhalo nokusonta. Njengoba uJohn 8 verse 38 ethi ukholwa yimi njengokusho umbhalo, kunomehluko. Okholwa njengokusho umbhalo umuntu ophokophelela ukwenza intando kaNkulunkulu. NgoMathewu 7 verse 21 uthi akusibo bonke abathi inkosi, inkosi abongena embusweni wezulu, kuphela owenza intando kaNkulunkulu. Yabona lapha ke uverse 11, uma kuthiwa ozenza lezi zinto uyisinengiso, sikatshengisa ukuthi kuphambene nentando kaNkulunkulu ukuba oya kubathakathi, ababhulayo, abenza imilingo, abenza iphonso, naba nobhula emadlozini. Kuphambene nentando kaNkulunkulu, ivela kucace ukuthi bha ukuthi it's against God's will. Uzobe wena uma ukwenza lokho noma uthi uyakholwa, uphambene nentando kaNkulunkulu. Angithi phela la kukhona umqondo obuye ube khona kubantu obadayisayo, becabanga ukuthi indaba yokungena izulu nendaba yokukholwa uNkulunkulu uyenza ngendlela kamathanda, kanti ayihambe ngomathanda. Athi thina kwelethi isonto sikwenza konke. Eish. Sikwenza konke. Kwelethi isonto. Kwelethi isonto. Ucabanga ukuthi kusebenza umathanda, kanti akusebenzi umathanda. uJesu uthena uma uzongena embusweni wezulu wowenza intando. Akusibo bonke abathi inkosi, inkosi. Ngisho ngathi inkosi, inkosi esontweni lakho, ubiza inkosi nawe njengabanye, kodwa indaba efunekayo ukuthi musukuphambana nentando. Intando kaNkulunkulu iyavela ke lapho ukuthi owenza lezi zinto isinengiso, ngamazwi uphambene nentando. Uma uyisinengiso usukuphambene nentando kaNkulunkulu. Ozenza lezi zinto, uze athi uNkulunkulu kuIsrayeli ngenxa yalezi zinengiso abazenzayo laba bezinye izizwe, uyabaxosha phambi kwaIsrayeli, ubakhipha ezweni labafa kuIsrayeli khona, ngoba ukhipha abantu abayisinengiso kuye, apha abeke laba abangabakha bese abahamba entandweni yakhe at that time. So ke awuqhubeke uverse, ubani lo, uverse 12 13. U12, ngokuba yilowo nalowo ozenza lezi zinto uyisinengiso kuJehova, ngenxa yalezi zinengiso uJehova uNkulunkulu wakho uyabaxosha phambi kwakho. Mawuphelele kuJehova uNkulunkulu wakho. Leli zwi ke lithi mawuphelele uJehova uNkulunkulu wakho lisho ukuthi musu kumxuba nabanye noku nango nanokunye okukhonzwayo. Into eyenza ukuthi le list lena ngicacise ukuthi ilist yabantu abasebenza ngemimoya, ingoba uma ukholwa uholwa, uphila ukholwa, uholwa ngumoya kaNkulunkulu, hayi imimoya. Aba kaNkulunkulu bahamba ngomoya kaNkulunkulu, bese kuthi abangabezwe bahamba ngemimoya. Ngemimoya. Ngemimoya, ngemimoya. Manje awukwazi ukuthi ungaba yikholo ubusuyongena ezintweni zemimoya, ubusuthi futhi usentandweni kaNkulunkulu, ngoba uNkulunkulu abakhe abaphili beholwa ngemimoya, baholwa ngumoya. Ngisho uJesu kuthiwa ezolingwa ehlane waholwa ngumo, waholelwa ngumoya ehlane, akaholelwanga yimimoya. Yimimoya. Asibona abantu bemimoya. Le list lena okubalwa phakathi kwazo namadlozi, nababhuli, nabalozi kazana, kubalwe nabalumbi, abe nabenza imilingo, nabenza iphonso, njengoba kade bebalwa lonke lolu hlu, lolu uhlu lwabantu abasebenza ngemimoya. So ke umoya ongcwele nemimoya abombuso, umoya ongcwele ungombuso okukhanya, imimoya eyombuso obumnyama. So ke umuntu angayikhohlisi uma eqonde ukubona izulu ngempela, futhi angakhohlisi nabantu kanti bafuna izulu bona, ukuthi uthole nje enethuba lokubasontisa, angabakhohlisa abantu, ngoba abantu uma befuna izulu uyobuzwa ngabo uma sebelahlwa. Ngokulahlwa kwabo uyobuzwa ngabo uma uzothi into kaNkulunkulu lento kanti into yemimoya, yemimoya. Laba uthi uNkulunkulu ozenzayo lezi zinto uyisinengiso, bese sithi mawuphelele kuJehova uNkulunkulu wakho. Yilento ayiphendula phela uJesu elingosathane, ethi kulotshiwe ukuthi wokhuleka eNkosini uNkulunkulu wakho, umkhonze yena yedwa. uNkulunkulu akakhonzwe yena yedwa. Ake ngithi ukwenaba ke, ngichaze into umuntu ofileyo angeyiyo. Okay. Bese siyongena futhi siqhubeka nestand ngakwavi ngokwezwi kaNkulunkulu. Okulizwisi. So besilandisa ku Leviticus 19 verse 31 no Leviticus 20 verse 6 no verse 27. Sokulandelisa lokho. Kodwa nakho umuntu ofileyo akalona idimoni. Ngizobala izinto ezinhlanu umuntu ofile angeyizo. Akasizona. Umuntu ofileyo akalona idimoni. Akanele umuntu, akafika umuntu aphile ewumuntu emhlabeni. Uyanele uyafa useba idimoni. Idimoni sefile. Awubi enye into sewufile okade ungeyiyo uphila. Ngoba phela umehluko phakathi komuntu ofile nophilayo yimunye. Uthi uhlukanile umzimba nalezi ngxenye ezimbili okuthiwa umoya nomphefumulo. Umoya nomphefumulo ikhona okuphumile, umzimba wasala ethuneni. Ngoba phela umzimba wakhiwa ngenhlabathi, umhlabathi ovele emhlabathini. So ke uma umzimba ufaka ubuyela ke emhlabathini wona lawa lokho wakhe wangakho. Yes. So ke ilokho kuphela kuyi difference phakathi komuntu ofileyo nophilayo. Ukuthi uhlukanile umzimba nomoya nomphefumulo. Kanti wena ophilayo unomoya nomphefumulo nomzimba kokuthatha kuhlangene. Yes. Hayi ukuthi uzonela ungafa ubusuba yidimoni. Ngoma usufile kuseyizo lezo ngxenye kade zikhona zihlangene. Umehluko ukuthi zihlukene. Umoya nomphefumulo kwenye indawo, umzimba usethuneni. Awulona umuntu ofileyo akalona idimoni. Bakhona ke abantu aba promote inkulumo yokuthi uma ukholwa inkosi uJesu usindisiwe, uthi abantu abafileyo bangamadimoni. Ngimdala manje, ngineminyaka ngakholwa. Futhi ngineminyaka ngimfunde. Inhlanhla noma isibusiso engibe naso esokuthi aze ngihlangane nabantu abashumayelayo abasindisiwe bethi abafileyo bangamadimoni. Mhlawumbe bashumayela ngingekho lapho bekhona, angikuphiki lokho. Nodlamini uzosho ukuthi uhlanganile nabo. Yes. Mhlawumbe bashumayela ngingekho lapho ngikhona, bekhona. Kodwa into engisolayo mina yinye. Ngisola ukuthi ngoba uma umuntu eyinikela kuJesu iyakwazi imimoya ukuzenza abantu asebefile. Sure. Ifuna ukubabuyisela emuva laba abakholwa uJesu abasanda kuyinikela. Avele ubaba wakho siwashona nomkhulu wakho siwashona ezenza. I mean imimoya ivele izenza ubaba wakho siwashona. Ivele yona imimoya izenza umkhulu wakho siwashona. Bese kuthi lona koyingane ke enkosini ke ayobuza kwabakholwayo abafice bekholwa ukuthi ngiphupha umkhulu, ecabanga ukuthi umkhulu ngempela, athi ngiphupha ubaba evele ephushini wathi kimi wathi wathi wathi. Mhlawumbe lona ngokunqamulela angenabi ukuchaza lona obuzwayo avele athi yena bekuyidimoni. Uyosuka ke lona kotshela abakubo ukuthi ke idimoni umkhulu lowo, ngoba wazi ukuthi ubona umkhulu yena. Wazi ukuthi ubona umkhulu yena. Athi idimoni ubaba lowo. Kanti lona obephendula ubeqonda ukuthi lokho obukubona bekuyidimoni, bekungeyena umkhulu wakho, idimoni belizenza umkhulu wakho. Kodwa nje asilibeke iqiniso licacile lithi bha, noma uyakholwa noma ukholwa, noma usindisiwe noma usindisiwe, umuntu abantu abafileyo izinto abangeyizo, okokuqala nje akalona idimoni, akayi kuba yilo nanini. Futhi uma ungabiza abantu abafileyo ngamadimoni, ngabe uqonda ukuthi nawe uma uzofa uzoba idimoni, uyoba uya idemon to be, uya idemon in waiting. So ke umuntu akalona idemon, okokuqala lokho. Okwesibili, umuntu ofileyo akalona idlozi. Inkinga yokuduka kwase Africa akufani nokuduka kwase Middle East. Ukuduka kwase Middle East baduka bazi umehluko phakathi kwedlozi nomuntu ofileyo. eAfrica baduka bengakwazi ukuhlukanisa phakathi kwedlozi nomuntu ofileyo. eAfrica baduka bacabanga ukuthi idlozi nomuntu ofileyo yinto eyodwa. eMiddle East baduka bazi ukuthi idlozi henye into, umuntu ofileyo henye into. Sizokuthola lokho uma ufunda 1 Samuel chapter 28, uSawule eya kwesifazane onedlozi. Siqale kuverse 3 sifundele ukuthi umuntu ofileyo akalona idlozi. 1 Samuel chapter 28 verse 3. 28 verse 3. Wehle. uSamuel wayesefile. Wonke uIsrayeli wamkhalela, wambela eRama, umuzi wakhe. USaul wayexoshile ezweni abanamadlozi phakathi kwabo nabathakathi. AmaFilisti abuthana afika amisa eShunemi. uSawulu wabutha wonke uIsrayeli wamisa eGilboa. Lapho uSawulu ebona impi yamaFilisti wesaba, inhliziyo yakhe yathuthumela kakhulu. USawulu wabuza kuJehova, uJehova akamphendulanga nangamaphupho, nange-Urimi, nangabaprofethi. Wayesethi uSawulu kuzo izinceku zakhe, "Ngifuneleni owesifazane onedlozi ukuba ngiye kuye ngibuze kuye." Asekuyonake lokhu thina esikholwayo ukuthi umuntu ophendukela kwabanedlozi kuthiwa ungokholwayo olahlekelene noNkulunkulu noxabene noNkulunkulu. Angithi uyamuzwa la uSawuli, ukhuluma, ubuze uNkulunkulu, akangamphendula. Uyazi ixabane phi indaba kaSawuli noNkulunkulu? Ixabane ethunyiwe ukuyobulala ama-Amaleki. Kwathiwa akabulale konke nemfuyo yakhona yonke, yena wafika wabulala ezacile, washiya ezinonile, kodwa bekuthiwa akabulale konke. Lapha wabulala ama-Amaleki, washiya inkosi yakhona uAgag, wabuya nayo. Baxabana lo lapho, waze washo uSamuel umprofeti wathi uNkulunkulu sekushiyile waya kumakhelwana wakho, eqonda uDavide. uDavide waqala ukugcotshwa uSaul ephila, ngoba uNkulunkulu sekuxatshaniwe, esexabanile uSaul noNkulunkulu ngokungalaleli. Abesethi uNkulunkulu, "Obedience is better than sacrifice." Athi sono senkani sinjengesono sokubhula. So ke waba nenkani yena, wenza okunye etshelwe ukuthi akangakwenzi lokho, wenza lokho okuthiwa akangakwenzi. Uma ingakho ke sethi ubuza kuNkulunkulu manje, angamphenduli ngoba ilahlekelene. Usethi ke uma ibona akaphendula uNkulunkulu, usethi ke ngifunele nosifazana onedlozi. Onedlozi. Obani abaphendukela kwaba namadlozi? AbanoNkulunkulu, abalahlekelene noNkulunkulu. Uyabona yini ukuthi abantu abathi bayakholwa nabo kodwa basindisiwe nabo, kodwa idlozi balihlabela, ise-sign ukuthi ulahlekelene noNkulunkulu. Yo, madoda. Ngeke uma ungalahlekelene noNkulunkulu uye konedlozi, ngoba unomoya ongcwele. Eish. Uma sicula thina sithi thina sinomduduzi, moya moya oyingcwele. Ngeke unomoya oyingcwele, uyakhuluma umoya oyingcwele kumuntu oyikholwa. Ngeke uye kuye uphendukele emadlozini, uhlabela amadlozi, ngoba there is no need. I-communication yomuntu noNkulunkulu, umoya oyingcwele ungumsizi ngokwenele. Futhi ke thina siholwa ngumoya, abangakholwa baholwa imimoya. Namadlozi asebenza ngemimoya. So ke qhubeka ufunde ke, uzoyizwa le ndaba. Wathi ngifuneleni owesifazane onedlozi. Qhubeka. Yeah, yes, okay. Mayiqhubeka isithi ke izinceku zakhe zathi kuye, "Bheka, kukhona wesifazane onedlozi eNdori." USawuli waziguqula, wembatha ezinye izingubo, wahamba yena nabantu ababili banaye. Angithi uyabona ukuthi uma uya kwisebenzi zemimoya khona ingubo ekhumukayo. Wayeyinkosi lo, kodwa wathi uma esiya laphana kosebenza ngemimoya wakhumula ingubo zakhe zobukhosi, wagqoka ezinye ingubo, ngoba awukwazi ukuya entweni yobumnyama neyemimoya ingabikho kuwena ingubo ekhumukayo. Umuntu okholwayo wembethe iBhayibheli, sembethe yona. Oh my God. Yasikufunyanwa sihambazi. Eish. Sinenkazimulo esiyembethe. Eish. So ke iyakhumuka ingubo uma uzoya kwamanye ama-altar nakwezinye igodlo, khona ingubo ekhumukayo. Ingubo zombili, eyombuso okukhanya neyobumnyama, azihlalelani. Wayikhumula ingubo zobukhosi. Oyoyo. Thina silo nobupriest bobukhosi, sisizwe esingcwele, ubupriest bobukhosi, uhlanga olukhethiweyo. Uma sinobupriest bobukhosi siyimbethe inkazimulo eyingubo yobukhosi, kodwa once waya kwamanye ama-altari nezinye igodlo, khona into ekhumukayo. Qhubeka. Ish, yane. Bafika kwesifazane ebusuku, wathi Kuvama ukuthi kulezi ndawo ke kuye kuzona ebusuku. Kuvame lokho, kuyanyonyobwa. Enye into ngizoxwayisa abantu abangakholwa bangaye esogweni ngathi ngokuqamba amanga ngathi bangathi bangagijimi ngejubane bebheke esogweni ngokuqamba amanga ngathi. Bathanda kabi abantu abangakholwa ukuthi bagijime bethi, "Akusizi ngoba sikwazi ebusuku, nifike nithi nisinisiwe emini kanti ebusuku ninathi enyangeni." Lalela ke, uma kukhona benza lokho, bayileyo number ethile eyenza lokho. Musa ukuthi wena bonke abasindisiwe banjalo. Asinjalo futhi asikuba njalo koze kube phakade. Sinezigidi zabantu abangenjalo. Labo baziyo, sorry for them uma bekhona, sorry for them. Asinendaba nokuphikela abantu esisuke singekho la bekhona. Wena othi wena uyabazi, thina sibaza, siyingeni leyo, kodwa musa ukugijima esogweni ngathi ubusuzothi thina sonke senza njengalabo bantu abaziwa uwena, ukuze wena uyithethelele uye esogweni ngemikhuba ephambene nentando kaNkuluNkulu, ngoba uthi nathi sonke siyakwenza. Asinjalo. Sicela kucace nje ukuthi ba njengoba silapha nje, siyazi thina uthi uNkulunkulu umiphi endabeni yokukhonzwa kwakhe umntwana kaNkulunkulu nendaba ethinta amadlozi. Sizokhuluma lokho nje ukuthi kube ne clear stand, uphunyelwe obala, kucace ukuthi umuntu umkhonza uNkulunkulu njengosho kombhalo, umkhonza ngokwentando kaNkulunkulu, ngoba kusibo bonke, Matthew 7 verse 21, abathi inkosi, inkosi, abongena embusweni wezulu, kuphela owenza intando kaNkulunkulu. Ya, qhubeka ke. Owesifazane wathi kuye, "Bheka, uyazi ukuthi uSaul wenzeni, ukuba unqumile ezweni abanamadlozi phakathi kwabo nabathakathi. Ngalokho ungibekelelelani ugibe ukuba ungibulale na?" USaul wafunga uJehova kuye owesifazane wathi, "Kuphila kukaJehova, wayikwehlelwa icala ngalokho." Wayesethi owesifazane, "Ngiyakukwenyusela bani na?" Wathi kuye, wathi, "Ngenyusela uSamuel." 12 Lapho owesifazane embona uSamuel, wamemeza ngezwi elikhulu. Owesifazane wakhuluma noSaul wathi, "Ungikhohliseleni na?" Ake sibheke lapha khona phakathi khona ke, "Ungibhulele ngedlozi, ungenyusele ngiyakumusho." Ubani, uverse 3 lo noma 4? Verse 3, verse uSaul, uverse 3 uthi, "USaul wayesefika, wonke uIsrayeli wamkhalela, wambela eRama umuzi wakhe." Mana, uverse bani lo usubona? U3. Eh. Oh, lo ngisho lo butha, angusho ukuthi bani, u verse 3 or 4. Awungibhekele ngedlo, angibhulele ngedlozi, ungenyusele engiyakumusho. Okay, I think lama verse angezansi. Owesifazane wathi kuyebheka, uyakuthi uSamuel wenzeni ukuba unqume ezweni abanamadlozi phakathi kwabo nabathakathi? Ngalokho ungibekeleleni ugibe ukuba ungibulale? USaul wafunga uJehova wathi kuye owesifazane, wathi, "Kuphila kukaJehova, ayukwehlelwa cala ngalokho." Wayesethi owesifazane, "Ngiyakukwenyusela bani na?" Wathi, "Ngenyusele uSamuel." Lapho owesifazane embona uSamuel, wamemeza ngezwi elikhulu. Owesifazane wakhuluma noSaul wathi, "Ungikhohliseleni na? Ngokuba unguSawuli." Inkosi yayisithi kuye, "Ungesabi, ubonani na?" Owesifazane wathi kuSawuli, "Ngibona uNkulunkulu ephuma emhlabathini." 14 Wathi kuye, "Unesimo sini na?" Wathi, "Kukhuphuka ixhegu limboziwe ngengubo." uSawuli wabona ukuthi kunguSamuel, wakhothamela phansi ngobuso, wakhuleka. Ake sehle siye kuverse 1 2 3. Uverse 1 uthi, "Kwathi ngalezo zinsuku amaFilisti abuthana amabutho awo ukuba aphume impi noIsrael. UAkhishi wathi kuDavide, 'Yazi nokwazi ukuthi uyakuphuma impi nami, wena nabantu bakho.' UDavide wathi kuAkhishi, 'Ngalokho uyakwazi ukuthi inceku yakho iyakwenzani.' UAkhishi wathi kuDavide, 'Ngalokho ngiyakukubeka ube ngumlindi wekhanda lami kuze kube nini.'" U3. U3, uSamuel wayesefile, wonke uIsrael wamkhalela, wambela eRama umuzi wakhe. uSaul wayexoshile ezweni abanamadlozi phakathi kwabo nabathakathi. AmaFilisti abuthana, afika amisa eShunemu. uSaul wabutha wonke uIsrael, wamisa iGilboa. Lapho uSaul ebona impi yamaFilisti, wesaba, inhliziyo yakhe yathuthumela kakhulu. USaul wabuza kuJehova, uJehova akamphendulanga nangamaphupho, nange-Urimi, nangabaprofeti. Wayesethi uSaul kuzo izinceku zakhe, "Ngifuneleni owesifazane onedlozi ukuba ngiye kuye, ngibuze kuye." Izinceku zakhe zathi kuye, "Bheka, kukhona owesifazane onedlozi. E-Enidori. USawulu waziguqula wembatha ezinye izingubo, wahamba yena nabantu ababili banaye. Bafika owesifazane ebusuku, wathi, "Ake ungibhulele ngedlozi." Le nto kade ngithi ibheke. "Ungenyusele engiya kumusho Mana-ke kuwe." Ngithanda umlaleli abambe le nkulumo kade sicinga le. Ake ungibhulele, 1, ngedlozi, 2, ungenyosele engiya kumusho. Inkolelo yabantu abaconsulta ama mediums, kusho njalo ngesingisi, abasuke beya kubantu abanamadlozi, bakhulelwa indlela abasebenza ngayo izangoma zakwa zase Middle East, ilokhu ukuthi kuba khona isithombe, i picture ezo appearisha. Kuthiwe umuntu wakini osowafa noma umuntu omfunayo ukuthi unyusiwe yilo oyisangoma ukuba wena umbone, ucommunicate naye, uxoxe naye. Akunje ngokwala eAfrika lapho umuntu eshaya khona amathambo noma abhule, kodwa ungekho into o communicate nayo. Lapha basebenza kanjalo. Uthi kuSaul, "Ake ungibhulele ngedlozi, 1, ungenyusele ofileyo engiyakumusho." Uyabona, kuyavela la ukuthi idlozi nofileyo kwehlukene. Idlozi umoya okuzobhulwa ngawo. Umoya. Ake ungibhulele ngedlozi. Ngedlozi. Idlozi umoya okubhulwa ngawo. Angiphinde, idlozi umo akuyena umuntu wakhe nosowafa. Idlozi alisiyena umkhulu wakho nogogo wakho nabo bonke asebafa. Idlozi umoya okubhulwa ngawo. Uma isangoma sesiceda ukuthwasa, siya olwandle, sibuye nenyoka, suke sibuya noma emfuleni, sibuye nenyoka. Lapho sibuye, suke sibuye nalo idlozi noma nomoya esizobhula ngawo. Suke singabuyanga nowakini ofileyo noma nabakini abangasekho noma nabakubo waso abangasekho, suke sibuye nomoya. Uma besilande abafileyo ezobhula ngabo, kuyiwe uma amadlozi kwabafileyo, besingezoya emfuleni, bezoyothuneni, ngoba abafile abangcwatshwanga emfuleni, bangcwatshwe emathuneni. And ayikho lento yokuthi izangoma isebenza ngabantu abafileyo, into engekho, ngoba uma izangoma beyisebenza ngabantu abafileyo, ngabe ziyaya la kufiwe khona. Isangoma singeni la kufiwe khona. Asingeni kufika. Ungangayi ngani la kufiwe khona kanti usebenza ngayo lento le, usebenza ngabo? Phela izangoma kufuna ngabe izona thina esilethe inkonzo kula kushonwe khona, kufanele besifica zona igcwele, ziyolanda ifresh anointing, ziyolanda ugcobo olusha, ngoba isebenza ngabafileyo. Uma beyisebenza ngabafileyo, kufanele ngabe kuthiwa ayipheli emngcwabeni, siyifica kuqala. Isangoma sisebenza ngabantu abafileyo, sisebenza ngomoya obizwa ngedlozi, iwona esibhula ngawo. Ingakho kumbhalo ucacisile ke la umbhalo ukuthi ake ungibhulele ngani? Ngedlozi, ungenyusele engiyakumusho. Idlozi nomuntu ofileyo into ezimbili ezingafani. Izinto ezifunwa idlozi kubantu abaphilayo ayinakubacabangela abantu abaphilayo, kodwa izinto ezifunwa umuntu ofileyo ezifunela abantu abaphilayo zitshengisa ubacabangela. Lapha eBhayibhelini sinesicelo esenziwa umuntu ofile esicelela abaphilayo. KuLuka lapha chapter 16, uzothola ukuthi isicebi sasisha elangabini eHades, sifaka isicelo sicelela abakuba abanjani? Abaphilayo. Abaphilayo. Sithi, "Thumela emhlabeni kubafowethu ukuba bashunyezwe bakholwe, ngoba angifuni bese kule ndawo, ngoba ngiyahlushwa kuleli langabe." Uyambona ukuthi lona ofileyo, ongelona idlozi, ongofileyo, ucela into enhle eyicelela abakubo abanjani? Abaphilayo. Nethi nje akayinikwanga, futhi naye akanandlela yokuya kubona ayokwenza okuhle noma okubi. Lapha nina nitshelwe uma nibhulelwa kade nithi nje ake siyozwa kwaba namanga, bafike bakhuluma amanga ngempela laba banamanga eniyozwa kubona, ngoba vele nani niyasho nithi ba abanamanga. Bafike bathi besuka bethi ingane ishayiswe imoto njena, umkhulu wayo uthi ukuthele akenzelwe itiyana, wayesephohloza ingane ngemoto. Akekho umuntu ofileyo ongabulala ingane yelineage yakhe, yozalo lwakhe, ayiphahlaze ngemoto. Akekho noyedwa. That's a very serious allegation. Akekho umuntu onjalo. Lento ekhulumayo ukuthi umkhulu uthukuthele, idlozi elikhuluma enye into, nezimfuno zedlozi ziyezinye. Njengoba uyaye uzwe kuthiwa nje umakoti akabathola abantwana ingoba ubabezala uvundle esibelethweni sikamakoti. Uthola ukuthi lo babezala esaphila, umakoti wayengakwazi nokuhambisa ukudla ohlangothini lapho ehlezi ngakhona, kuthiwa umakoti akadluleli esilulweni sikayisezala. Manje uma esefile sekuthiwa yena uyisezala, sekuwuye ongena phakathi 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 esibelethweni. I-offside leyo. Akakwazi umuntu ongakwazi ukuhambisa ukudla ohlangothini lwakhe esilulwini sakhe, uqhamuke sezongena kwena umakoti. Futhi owesibili, ngeke ubabezala avale isibeletho sikamakoti oshade ngokusemthethweni la ekhaya, kube amadodakazi la ekhaya ezala ukudlula oqhulula ukudlula amaphela namagundane la ekhaya. Uma ekwazi ukuvala, akavali ngani isizalo salaba abashada bengaka fanele ukuzala? I mean, abazala bengafanele ukuzala amantombazane, asivule sebeshadile. Yini bazale bengashadile? Ngoba kwayena wahamba emhlabeni azi kahle ukuthi ukuzala umuntu oshadileyo. Uma ezovala, uvalelana sikamakoti ashiye amantombazane? Thola amantombazane wazala ayaqhulula. Kodwa yena uyakwazi ukuvala izalo. Uyakwazi ukuvala ibeletho. Akavala, uvalelana sikamakoti? Akuyena umuntu ofileyo ovala izalo, imimoya yamadlozi, ngoba izinto ezenziwa amadlozi ziningi kakhulu ezixakileyo futhi engamcabangeli umuntu ophilayo ongeyize ezenziwa abakithi asebafa nabalele, zenziwa yiwona. Ngeke phela idlozi limcabangele umuntu, ngoba akuyena owakuba bahlobene. Into engaveli kuwena nongaveli yona ayicabangeli, ayicabangeli, ayinendaba nawe. Kodwa bonke laba, uyabona nje, nginqaba nenqaba nalaba okuthi uma kukhishwa amadimoni, wagada amadimoni, umane wakhulekela amadimoni, athi ngugogo wakhe, ngimvalile ukuthi angashadi, ngivala umsebenzi ukuthi angawutholi. Akekho umuntu ongavalela umzukulu wakhe umsebenzi angawutholi nokuthi angashadi. Amadimoni athanda kabi ukupromota umoya o-wrong namanga okuthi umuntu ofileyo uhlala uwenza izinto ezimbi kophilayo, noma umuntu ofileyo uhlala phakathi kulophilo, kanti idimoni uqobo lwalo lizibiza ngogogo, lithi ngugogo walo, kodwa kube kungena ugogo, kube uyidimoni. Uma bekugogo, bengeka uvala umsebenzi, bengakavala umshado. Akekho umuntu ongavalela umzukulu. Uyabazi ogogo nabazukulu badlala kamnandi kanjani, bazwana kanjani? Bazwana. Uma esefile usezovala umshado, uma esefile usezovala umsebenzi? Into engekho leyo nto leyo. Amadimoni uma siwakhipha thina, sikhulela abantu abanamadimoni, ayawaqamba manga. Kumele uwatshele ukuthi unamanga, into enjalo ayikho. Akekho ugogo ongavala umshado womzukulu wakhe, nogogo ongavala umsebenzi. Thola banenkinga la ekhaya, uthi ugogo uyena ovalile. Into enjalo ayikho. Lento eyenziwa nababhuli ke, elethe iBhayibheli eDeuteronomy 18, asingayi kwababhulayo, kubabhuli banamanga akhohlisa abantu, abaphambanise nentando kaNkuluNkulu. Ababhuli bazokutshela ukuthi la ekhaya izinto zivalwe ugogo wenu, ivalwe umkhulu wenu. Abantu abakini abangasekho abanasikhathi ukunivalela izinto, futhi abafuni ukuba nina nilahlekelwe impumelelo. Ukuba kuya ngabo, ngabe banicelele okuhle njengoba kwakwenza leya muntu oyisicebi, kodwa engenandlela yokukwenza lokho. Sure, yo. So ke obesithathu, abafileyo abazona idalwa. Njengoba kuye kubizwa abafileyo ngezidalwa nje, labantu abanihlolela ngamabhodlela banibize, babiza abafileyo ngezidalwa. Abafileyo abazona idalwa. Futhi esizulwini leli gama leli elithi idalwa lalingayamaniswa nabantu abafileyo kuqala. Ngesikhathi sesilo ucetshwayo ukuhlehla kuyele phambili, igama leyidalwa lalingekho endabeni yesintu nokusebenza kwabantu abafileyo, lalingahlangani. Leli gama leyidalwa livele ngokuduka kwesonto elithile eliphambanise indaba yeSambulo chapter 5. Oh, verse 14. No verse 7 and 8, elikhuluma ngokuthi phambi kwehlalo sobukhosi kunezidalwa. And lezo idalwa njalo akubonana nabantu. Ama heavenly creatures anobuso obune isidalwa ngasinye. Ubuso bebhubesi, ubuso bokhozi, ubuso benkomo, ubuso bomuntu. Idalwa ephambi kwehlalo sobukhosi. Laba ngokungalazi iBhayibheli, ngoba amabandla abo kulelo sonto aholwa abantu abangayeli nase Bible College. Bavele babiza lezi dalwa ukuthi abantu abafileyo bakithi besicelela inhlanhla phambi kukaNkuluNkulu. Lasuka esontweni leli gama leyidalwa lawongena ezangomeni ngoba umoya abasebenza ngawo umoya owodwa. Manje ke nezangoma sezaphatha indaba zeyidalwa, nezinyanga ikhuluma indaba zeyidalwa as if abantu abafile uyibona abazidalwa. Kusuka esontweni, ukuduka kwesonto elithile lokhu okupromote igama lokubizwa, ukubizwa kwabantu abafileyo ngezidalwa. Abantu abafileyo abazona idalwa. Original ngesiZulu igama elithi sidalwa lisho into edaliweyo, a created being or a created thing. Wena nje ST uyisidalwa, nami ngiyisidalwa. Ingakho uma umuntu esindiswa kuthiwa uma umuntu ekuKristu uyisidalwa esisha, ngoba ubuvela uyiso, kodwa manje usungesisha. Ya, igama elithi sidalwa lisho odaliweyo noma okudaliweyo. Okwesibili ke, okuyi development, isidalwa sisho okhubazekileyo, kodwa lokho that is a development ngoba abantu bebebiza umuntu okhubazekileyo uma ingane ibahleka, ihleka umuntu okhubazekileyo, kuthiwa ungamhleki, kukhuzwa ingane, ungamhleki ngoba naye uyisidalwa sikaNkuluNkulu njengaye. Bese ingane ke uma kuthiwa uyisidalwa ngabe saqhubeka ngale ncazelo yonke egcwele bezinikiwe, zithi isidalwa, uyisidalwa, ukuthi uyisidalwa nje kunqanyulelwe, kodwa kuqonda ukuthi uyisidalwa sikaNkuluNkulu njengawe, ungamhleki ngoba naye udaliwe, naye uyisidalwa sikaNkuluNkulu njengawe. Otherwise sonke sizidalwa, awudingi ukuthi ube wofile ukuze ube isidalwa, njengoba abantu bekholwa ekuthiweni idalwa abantu abafileyo nje. Sizidalwa siphila nje singafile. Two, awudingi uba ukhubazekileyo, njengoba sekwanda ukubizwa kwabantu abakhubazekileyo ngezidalwa. Sizidalwa siphila singakhubazekile. Lento yokubiza abafileyo ngezidalwa isuka ekudukeni kwesonto elithile, liduka ngesambulo chapter 5. Sahluko 5, lama verse cishe mathathu ku chapter 5, elinye uverse 14 akhuluma ngezidalwa ku chapter 5, isambulo 5. Kuduke isonto laduka ngesambulo 5, kwasuka igama lezidalwa ladlulela ezangomeni, ngoba umoya abasebenza ngawo izangoma nabantu baleli sonto abahlolayo uyafana. Ukuhlola kwabo bekubiza ngokuthi ukubholofida, kuyafana. So ke abantu abafileyo sithe abawona amadimoni. 2, sathi abantu abafileyo abawona amadlozi. Idlozi umoya okubhulwa ngawo, njengoba iFirst Samuel chapter 28 nje ethi ake ungibhulele ngedlozi, ungenyusele engiyakumusho. Oyonyuswayo wofileyo, okubhulwa ngakho idlozi. Idlozi umoya okubhulwa ngawo. Abantu njena uma bethwasa baye emathuneni, baya olwandle bawuphuma nenyoka, baye emfuleni bawuphuma nenyoka. Ungayibiza leyo nyoka ngedlozi? Ungathi idlozi leyo nyoka, yeah. Hayi, kodwa uthi ubize inyoka ngomuntu ofileyo, leyo nyoka isiyena umuntu ofileyo, ngoba umuntu ofileyo phela nedlozi kuhlukene. Ungabizi umuntu ofileyo ngedimoni. Ungalibiza idlozi ngedimoni ngoba liwona umuntu ofileyo, kodwa angeke uyibize umuntu ofileyo ngedimoni. Idimoni idlozi liyilo, inyoka iyilo idlozi, inyoka iyilo idimoni, kodwa umuntu ofileyo akalona idimoni futhi akalona idlozi. Akufani, akufani. Yilapho behluka khona kukuduka kwase Middle East nokuduka kwase Africa. Abantu base Africa bacabanga ukuthi idlozi nomuntu ofileyo into eyodwa. Umuntu ofileyo akalona idimoni, umuntu ofileyo akalona idlozi, umuntu ofileyo akasona isidalwa. Sizidalwa nje siphila, hayi ukuthi bazidalwa lezi zokuthi khona okumele benzelwe khona ukhanjana, kuthiwa kwenzelwa idalwa. Abanye baze bakuhlolela impela bethu ubangwa zidalwa zasekhaya komama nezakini, engathi nxashana njalo uma ulala ungembatha ingubo ephuzi ngapha ibe izulu kwathile ngapha, ukuze njalo uma ulala idalwa zikubambe, zibambe uhlangothi zasekhaya umama, ibambe lo hlangothi oluphuzi, ezinye ibambe lo hlangothi, kuthiwa ubangwa zidalwa. Kuqondwe njalo abafileyo, abafileyo abazona idalwa. Four, abantu abafileyo abazona ingilosi. Ukubheda okwende okwande emakholweni ke lokho, hayi kubantu abangakasindiswa nabangakakholwa, kwande emakholweni lokho kubheda, ukubiza abantu abafileyo ngengilosi. Kuthiwa njengoba uhamba nje ke siyazi ke ubusonda, siyacela ukuthi ubuye uzoba ingilosi enhle la ekhaya. Bazalwane, umuntu ofileyo akafi maqeda aphenduka abe ingilosi. Noma abe hembi noma enhle, umuntu ofileyo akayona ingilosi. Ingilosi zadalwa separately, zaba different from men. Awunela ungafa ubusuyoba ingilosi. Ziningi lezi ezikhona, ayidingi ukutayiselwa wena mase ufile, zenele lezi ezikhona ingilosi. Ehe, umuntu ofile akanele afe abe yingilosi. Njengoba ninibhede nezingane uma isencane iyinhle ilungile ubusuthi bantu ingilosi. Akho nga akho nto nje umuntu oyingilosi ephila noma efile emncane noma emdala. Umuntu akanele afe ebese bayingilosi. Izinto njalo abantu abaqamba amanga ngazo ngomuntu ofileyo. Bathi uma efile uyingilosi, bathi uma efile uyisidalwa, bathi uma efile uyidlozi, bathi uma efile uyidimoni. Umuntu ofileyo akalona idimoni. Okokugcina, abantu abafileyo ababona abadala abahlala emahlombe omuntu. Nayo ke. Umuntu lokho ecikileke bangumsindo ethi hey, uthi basabuza ukuthi lo muntu osibangela umsindo kodwa sisendlini sihlezi kwenze njani, kuthiwa hayi ungamkhuzi unabadala. Abekho abadala abahlala phezulu kwamahlombe omuntu. Abekho abadala abahlala phezulu kwamahlombe omuntu. Nangokwesizulu nje. Abekho abadala, abadala akusibona abakina sebafa. Laba okuthiwa abadala abahlala emahlombe omuntu. Akusibona imimoya. Thina sikhulekelayo abantu abanemimoya. Uma umkhulekelo wamshaya emahlombe kuphuma wona amadimoni athi sesiyahamba. Kungaphumi bona abantu asebafa abadala, kuphuma wona. Iwona ahlala emahlombe. Vele kathanda ukuhlala emahlombe. Uma kwenza i-deliverance uhamba ukubone lokho. Uya kumpostoli Mbatha ukubone kaningi. Kusuke ngewona amadimoni lasuke emahlombe ephuma. Kusuke kuyimimoya. Ibisela kubantu abangakholwayo yakhe impression ukuthi abadala kubona abadala. Abantu abafileyo abawona amadimoni, abantu abafileyo abawona amadlozi, abantu abafileyo abazona ingilosi, abantu abafileyo abazona idalwa, abantu abafileyo ababona abadala abahlala emahlombe abantu. Sesikulungisile lokho. Abantu abafileyo bangabizwa ngabaphansi, li correct lelo. Ngoba kususelwe ekutheni bangene emhlabathini ethuneni phansi, ya. Abafileyo babizwa ngabalele, li correct lelo. Abafileyo bangabizwa ngamathongo, li correct futhi lelo. Elithi umuntu ofileyo uyithongo. Itemu nje lesizulu lakudala lelo. Ngoba i-suffix yegama elithi thongo isho ukulala. Uma kuthiwa amathongo uqonda ukuthi abalele. Amathiwa izithutha. Ya, uma kuthiwa nje ithongo qonda ukulala, i-suffix isicino gama. Uma kuthiwa nje thongo uqonda ukulala. Ingakho uma kukhulunywa ngokuyolala kwakho uthi uphethwe ubuthongo, ubuthongo. Noma uyothatha isithongwana. Ya, noleleke ithongo sefile ithongo. Ngoba kuqonda ukuthi olele, akuqondi ukuthi idlozi. No, kodwa kuqonda ukuthi olele nje. Soloko nje. Ngoba uthongo usho ukulala. Ya. Bayiwa amathongo, bayiba abalele, bayiba abafileyo, bayiba abaphansi. Kodwa abawona amadimoni, abawona amadlozi, ababona abadala, abazona ingilozi, abazona idalwa. Asiyeke kuLeviticus chapter 19 verse 31. It's quite interesting. Leviticus 19 verse 31. 19 verse 31. Hey bazalwane bam, 19 verse 31. Sifunda njalo ngestand ukuthi umiphi uNkulunkulu endabeni yomntwana kaNkulunkulu nedlozi. Nedlozi. Yeah. 31. Ningaphendukeli kwaba namadlozi. Uzwile ukuthi uNkulunkulu uthini? That's a command. It's a commandment. Ningaphendukeli kwaba nama dlozi. Yebo. Nakubathakathi. Yeah. Ningabafuni ukuba ningcolise yibo. Ningabafuni ukuba ningcoliswe yibo. Ngicela ukuclearisha lento eshiwo ke abantu ababhulayo abazangoma. Bathi beqamba amanga beqambela uNkulunkulu ngenxa yeignorance yabo, ngenxa yokungazi kwabo. Bese bethi nabo nathi lento siyiphiwe uNkulunkulu. Ngicela kucace kumuntu okholwayo nakhu okungukaNkulunkulu. Uthi uNkulunkulu ningaphendukeli kwaba nabadlozi nakubathakathi ukuba ningcoliswe yibo. uNkulunkulu akakwazi ukufike ayala abantu bakhe. Uthi abangaphendukeli kwaba nabadlozi ebese gijima ngapha ahambe ngemuva ayezangomeni ayinikeze ukubhula njengoba zithi zona zikunikwe uNkulunkulu nazo. Azinikiwe uNkulunkulu. uNkulunkulu akaziphikisi yena liqobo lwakhe. Esakhe stand nasi. Lokhu yanabona abakwenzayo abathi bakunikwe uNkulunkulu abakunikiwe uNkulunkulu. Bese kuba abafundisi abanye baba abasindisiwe kulesi sikhathi. Bathi nami ngisindisiwe kodwa idlozi ngiyalihlabela. Labo abasindisiwe baphumile kuntando kaNkulunkulu, balahlekelene noNkulunkulu ngoba nangu uNkulunkulu eveza la emi khona. Uveza isitendi sakhe. Uthi ningaphendukeli kwabanabadlozi nakubathatha ukuba ningcoliswe yibo. uNkulunkulu uveza ukuthi uyangcoliseka ngokuba nenhlanganyelo nezisebenzi zalemimoya. Verse oh no, chapter 20 verse 6. 20 verse 6. Leviticus 20 verse 6. Nalowo muntu ophendukela kwaba namadlozi nakubathakathi ukuya kubo ukuba aphinge, ngiyakubeka ubuso bami bumelane nalowo muntu. uNkulunkulu uveza ukuya kwaba namadlozi nakubathakathi, ukuveza njengokuphinga. It's like a married woman ethi nendoda yayiphinde yolala nenye. Unjalo uma uzothi ngamazwi uqonda uNkulunkulu akabhanqwa yena namadlozi. Akabhanqwa. Amanga okulahleka nokudukisa abantu kwabafundisi abaxabane noNkulunkulu bethu basindisiwe. Laba bathi nami ngisindisiwe kodwa idlozi ngalihlabela. Ngeke ukubhanqe ngoba uNkulunkulu ukubiza iseleso senzo sibiza ngokuphinga. Ngeke ukubhanqe uqhubeke ube oseqinisweni oya ezulwini nosa abantu obaholayo ezulwini. Akuhlangani. Uma ukwenza kwenze nje, kodwa musu uqambela uNkulunkulu ukuthi usindisiwe uma unjalo uphumile uwile. Emseni nasensindisweni. Ngoba iBhayibheli likubiza ngokuphinga, uNkulunkulu ukubiza ngokuphinga. Uthi uyokwenza owenza lokho ubuso bakhe bumelane naye. God will oppose you. He will make his face to stand against you. Istand sakhe siyasiqashile, sisobala, asifihlekile. Nababhulayo kube izangoma kabathi into abayinikwa uNkulunkulu nayo iphiwo ngeyiphiwo, akakunikile uNkulunkulu. Uma bekunikile ubengeke akhulume kanje ngento evela kuye ekuphe yona. Uthi akungaphendukelwa kuwe wena obhulayo nonamadlozi. Ngoba ozenza lezi zinto ozenziwa wena uyisinengiso kuye. So ke awukwazi wena ukwenza into athi yena isinengiso bese kuthiwa wena uyiphiwe uNkulunkulu. Ngisamele nje uNkulunkulu njalo lapho belu. Ukuthi uNkulunkulu lengimele akwazi ukuthi into ayibize ukuthi isinengiso yenziwa wena, wena ungapha ubhizi ukhohlisa thina nabantu uthi nawe wayiphiwa uNkulunkulu. Ayikho into enjalo. Ayikho into enjalo. Into enjalo ayikho. Asifunde kuyena uLeviticus 20 uverse 27. Owesilisa noma owesifazane elikubo idlozi noma umthakathi bobulawa nokubulawa. Ana, do you realize how serious this stand is against amadlozi? Kuthiwa owesilisa nowesifazane elikubo idlozi bokwenze njani? Bobulawa nokubula. Uzwile, uyabona ukuthi uyasibona istand mana ke bazalwane, njengoba sesithinta amavesi amaningi kanje aveza ukusho kaNkuluNkulu ngendaba yedlozi. Niyabona ukuthi icace kanjani eBhayibhelini indaba kaNkuluNkulu nedlozi? Very obvious. Uyayibona icace kanjani? Ayidingi kutoliwe. Kahle kahle amaningi lamavesi ade ngiwafuza ngiwafuna bekumele ngingachazi. Ngoba azisho wona nje, ayisholo wona ukuthi uNkulunkulu umi kuphi yena ngale ndaba. Umi kuphi, ayisholo wona. Funda Isaiah 8 verse 19. And why idlozi wonke lamavesi bali associate nobuthakathi? Idlozi ubuthakathi. Oh, uyazi ke ake ngiyithinte lo ngxenyana kancane. Wemgcotsho, uyazi ukuthi umuntu obeyobhula wabuya lapho kwangaba impumelelo ukuthwasa kwakhe. Uyazi lo moya lona abuya nawo usebenza ngokuthakatha. Imost yabantu abahambe bayobhula bangaphumelele ekubhuleni, bangabuya babhula. Kade abekade beyothwasa njalo. Babuya lapho bangaphumelele ekuthwaseni, okwazi ukuthi ibona abathakatha endaweni. Ngoba lo moya lo awuhlali mahala. Either uzobhula ngawe noma uthakathe ngawe. Ingakho kuthiwa ababhuli nabathakathi, abanemadlozi nabathakathi nakubathakathi. Ngoba umoya uyafana, ushintshele ekuthakatheni uma ungaphumelelanga ukwenza ubhuli. Yo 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 yo. Ushintshela ekuthakatheni. Imost yabantu abahlulekile ukuthi uma kade bothwasa babuye lapho babhule bahlolela abantu. Bayathakatha labo bantu. Eish. Ngoba lo moya wangena ngenile ngenile kumele usebenze either positively or negatively, kodwa uzosebenza. Uthe uIsaiah 8 verse 19. 8 verse 19. Lapho bethi kini funani kwaba namadlozi nakubathakathi, nayi lento futhi. Ababethi imilozi banyenyeze pho abantu abayifuna Abayifuna abangifuna uNkulunkulu wabo yini? Lapho bethi funani kwaba namadlozi nakubathakathi banye banyenyeze pho pho abantu abayikufuna yini uNkulunkulu wabo na? Futhi yekani ukufuna kwaba nakumadlozi nakubathathi, funani uNkulunkulu wenu. Qhubeka funda. Lapho bethi funani, okay. Kuyiwe. Lapho bethi kinifunani kwaba namadlozi nabobuthakathaka ababethi imilozi. Banyenyeze. Banyenyeze pho. Abantu abaye kufuna uNkulunkulu wabo na? Kuyiwe kwabafileyo nangabaphilayo na? Kuyiwe kwabafileyo ngabaphilayo na? Kuyiwe kwabafileyo ngabaphilayo na? Qhubeka. Emthethweni ke nasebufakazini impela lelizwi abalikhulumayo alinakho ukusa. Lento yokuthi yanini ufunani kwaba namadlozi izwe elinjani elingenakho ukusa. Ukuya kwaba namadlozi nakubathakathi nababethi imilozi. Izwi elingenakho ukusa. Uma umprofeti uIsaya ethi kuyiwe kwabafileyo ngabaphilayo, akasho ukuthi amadlozi abafileyo, ukuthi indlela obekubhulwa ngayo nje ubufundile ku First Samuel chapter 28. Befike kubhulwe ngedlozi, kunyuswe ofileyo, enyuswa ngedlozi. So ke usuke uye kwabafileyo kodwa kuzobhulwa ngedlozi. Ingakho ethi kuyiwe kwabafileyo ngabaphilayo na. Impela leyo nto abayishoyo emthethweni ke nasebufakazini, lelizwe abalishoyo alinakho ukusa. Ake sibheke uthi umphumela ngempela ukufa kaSawuli elahlele noNkulunkulu, wadalwa ukuthi yena uxabane noNkulunkulu ngokuyokoba namadlozi. Izikroniko zokuqala, First Chronicles chapter 10 verse 13. Zokuqala chapter 10 10 verse 13. Verse 13. Ufundeka kanjena ke. Wafa kanjalo uSawuli ngesiphambeko sakhe. Aphambuka ngaso kuJehova ngenxa yezwi likaJehova. Angaligcinanga. Nangokuba kade eyile ukubhula kunedlozi ukuba abuze kuye. Engabuzanga kuJehova ngalokho. Wambulala. Wabuyisa umbuso kuDavide indodana kaJese. uSawulu walahlela umbuso ngoba engaligcinanga izwi kaNkulunkulu ukuthi akabulala Amaleki nakho konke, yena wabulala izacilo washiya inonile, akaligcinanga izwi kaJehova, waphinde waphendukela kwesifazane onedlozi. uJehova wambulala wabuyisa umbuso kuDavide. Iphetha lapha indaba yethu yokuthi umuntu ozenzayo lezi zinto uphambene noNkulunkulu. Enye yamavesi esifundile uthe uNkulunkulu ngiyakwenza ubuso bami bumelane nawo njalo. Bese kuthiwa owesifazane elikuye idlozi obulawa nokubulawa. Nangu uSawulu uNkulunkulu wambulala. So ke umelene uthi ozenza lezi zinto uyisinengiso kuJehova. Mawuphelele kuJehova uNkulunkulu wakho. Ngamanye ukhonza yena yedwa. Siconclude ngokuthi there is no such thing as ukuxuba uthi usindisiwe ubusuthi kodwa idlozi alihlabele. Usukuphambene nentando kaNkulunkulu. Matthew 7 verse 21, akusibo bonke abathi inkosi inkosi abongena embusweni wezulu, kodwa owenza intando. Lapha sekuvelile ukuthi indaba yamadlozi nabathakathi nababhuli nabalozi nabalumbi nabenza imlingi nabenza iphonso nabalozikazane uphambene nentando kaNkulunkulu. Ngizosiza izingane ke. Omakoti nezingane ngifuna ukubasiza lapha. Omakoti ukuthi umkhonyana osindisiwe nomakoti esindisiwe athi uyahamba banyonyobe abozalo banyonyobe umakoti bethi akavume ukuchelwa ngenyongo. Ngoba phela kwakha nje umuzi makoti, wakha umuzi nje. Ungangeni entweni ethintene nemimoya ngoba zonke lezo zinto lezo zenyongo nokunye zithintene nemimoya. Ungavumi ungena entweni ethintene nemimoya ngoba inama repercussions azokubhackfire ungajabuli. Kunemphumela ezokushaya ungajabuli. Kokwenzeka ama miscarriages lapho usithandazisa kuze be indaba endabeni kanti icurse yafika ngawe. Ngoba phela iBhayibheli kuzakha lithi isiqalekiso esingenazathu asizi. Isiqalekiso sifika ngesizathu esithile. Yebo. Sinombela ngesizathu. That's what will happen. Ingane ke zinomkhutshana ukuthi zithi mayimukela uJesu, abazali oyise nonina uthothi bayinqabela abalonazo uNkulunkulu azenzela umusa ngokuphikelela ngoba ethe uJesu phikelelani ungena ngesango elincinyane. Baningi abayafuna kodwa bayehluleka. Zingene iqhubeke kuze kufike lapho khona insindiso beyamukela ekhaya, kodwa emva kweminyaka uyozoyisa useyibiza mntanami sengiyayibona lento yakho, ngangithi umbulalazwe iyaphila, ngicabanga ukuthi ngikubonge ngikwenzele umemulo. No, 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 no. Musani ukungena ey'ntweni ey'chitha igazi elingayi kuNkulunkulu lo wenu. Ninegazi elachitheka eCalvary. Musani ukungena ngoba nizo-attacha ama-cases ngezinto zamagazi abhekiswe kwamanye ama-altari, aya kwamanye ama-altari. Futhi-ke umuntu onsundu ngicela ukumsiza nongakasindiswa nje, musani ukuphendula indaba yomemulo ube yisiko eliyimpoqo noma kube ngathi ithi umgomo ukuthi abantu bakwenze. Umemulo akulona isiko, i-lifestyle, isiko mpilo nomkhuba umuntu awenza ngokuyithandela. Usasungulwa umemulo ngoba igama elithi mula, i-suffix, isicino gama esithi mula, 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 sona sisodwa ukwemula sekuyigama eliphelele, kodwa umula lo osegcineni igama elisho ukuphuma noma ukukhipha. Umula, isicino gama, i-suffix ethi mula isho ukuphuma noma ukukhipha. Ngale kokwemula, uma nje igama linomula lisho ukukhipha. Uma kuthiwa phefumula, ukhipha umoya. Uma kuthiwa uyazamula, khona ukukhiphayo futhi. Uma kuthiwa uyathimula, ukhipha udoti. Uma kuthiwa uyalamula, ukhipha bese belwa, ukhipha umuntu komunye, uyalamula. Ya, uma kuthiwa uyahlomula, uqonda ukuthi ukhipha imivuzo, njengabantu akade besemafemini ethile besebenza, bese kuthiwa bazohlomula. Ukuhlomula ukuthola into oyikhiphayo. Yabona ke, umula lo usho ukuphuma noma ukukhipha. Ukwemula ukhipha intombi isuke ekhaya iya kwayo, ngoba ngenkathi kusungulwa umemulo wasungulwa ngenxa yeintombi eseyikhulile kodwa ezingashadwanga. Phela kuqala umuntu uma efuna intombi, ebona intombi yakhe esikhulile kade iphethe kahle, uvela athi hambe uyongicelela inkomo kwasibani bani, ayisezukubuya sokuphuma inkomo. Uma engekhishwanga kanjalo, kothi uma kusino lapha esibayeni kubekwe induku, amakhehla abeke induku la, abesehlala laphana. Intombi ke zothi uma ingena nazo seyisina icoshe induku leyo, leyo nduku leyo ecoshe yekhehla, ecoshe yona intombi, ilona ezoshada nalo. Uma inqaba, ngoba yayinelungelo lokunqaba, uma inqaba babe bebize ngokuthi ke unongaxhali, usho ukuthi akanandaba, akanalixhala lokushada. Uyise uzoyiyeka, uyoyakhela umuzi eduze kwakhe, ayakhele inxiwa eduze kwakwakhe. Athi uma esakhile bese banomcimbi official wokuyikhipha, ungabi segcekeni, ube ngale ngaphandle. Intombazane izosina iphethe umkhonto. Lo mkhonto awulona isiko okuthiwa isinqindi, umkhonto wokuthi iyoyivikela ngayo izilwaneni ngoba isizohlala yodwa. Uyayikhipha, kuthiwa umemulo ke, ngoba ukwemula ukukhipha. Lo msangano wabantu abansundu abangasazi isiZulu namhlanje, sekuvele kuthiwa umuntu ozolala la ekhaya, ahlale la ekhaya iminyaka yonke, kuthi uyemula kodwa uzohlala la ekhaya. Ukwemula ukukhipha, awukwazi ukuthi umuntu umemulisa Aqhubeke ahlale. Aphinde ahlale. Ngamanye amazwi, nenziswa abantu izinto abangazazi kwabona, baze baniyamanise, banihlanganise nama-altari nemimoya enizoxabana impilo yenu nawo, nishawe, nishayeke, nishawe uNkulunkulu ngenxa yokwenza izinto ezenziwa abantu abangazazi kwabona. Ukwemula, njengoba ngitshela into, uthimula khona into oyikhiphayo, ukuhlomula khona into osukuyikhipha, ukuzamula, ukuphefumula, ukulamula, labo mula bonke basho ukuthi khona into oyikhiphayo. Oh, ukhazimula ukhipha ikhanya. Into uma ikhazimula isuke ikhipha emitting light, isuke ikhipha ukukhanya. Uma ke wathi nje mula, kunento ekhishwayo. Kunento ekhishwayo la. Ngeke ke uthiwe uyemula uhlale ekhaya. Futhi kwakwemula umuntu oyiphathe kahle, wayintombi nto. Nginibonile nemulisa oma beyingane. Uzobona ukuthi yabona nje into enixovekile is messed up, totally messed up, totally messed up, totally messed up. Uyakubona uyahleka. Ngiyakubona uyahleka. Eish. Nina nemulisa oma beyingane. Hey my dad. Yabona nje ukuthi nixove la kunini emakhanda, kuhlangahlangene. Hlangahlangene la kunini emakhanda. Kukhona into ehlangahlangene. It is deep, Mbozweni. Yeah. So ke asikuvezeke ukuthi abangacindezelwa abantwana ngokwemula, ngoba kulona isiko. Akulona kwabangakakholwa, akulona kwabakholwayo. Uma ureverse ngomlando wakwaZulu uzothola kwangewona wonke umuntu owemulayo. Kwangewona wonke umuntu owemulayo. Ngoba into yiya ngamandla omuntu nokuyithandela. Siyayiphetha ke indaba yokuthi sesisibonile istand sikaNkulunkulu, ukuthi uNkulunkulu umi kuphi. Uma ufuna ukuyongena izulu, kholwa njengokusho kombhalo. Umbhalo yilo kade siwufunda, konke lokho okukhulunywa uNkulunkulu ngendaba yomzalwane nedlozi. Umbhalo sesiqedile. God bless you. Apostle, thank you so much. Apostle, siyabonga kakhulu. uNkulunkulu semdumisa ngawe kakhulu. Mhlambe nakubazalwane, ngiyazi ukuthi ishow yethu ibukwa nangabafundisi. Mhlawumbe khona uthola ukuthi umuntu uyafisa ukuthi, "Hey Apostle, ngiyafisa uzongenzela nasi isifundo ebandleni." Bakuthola kanjani, Apostle? Inombolo 067 49 777 88, 067 49 777 88, 067 49 777 88. 88. Siyabonga kakhulu, Mpostoli. Bafowethu, asibonge kakhulu. Ngicela ukuthi sibonane laphana eso eThekwini, eMkhumbane ngomhla ka2 May. Siyobe sinenkonzo, inkonzo kamoya, inkonzo kamoya ongcwele, esiyaqala ekseni ngo10, ekseni ngo10. Siyobe sinaye uBishop PR Chiliza, the man who moves ngendlela emangalisayo. Bishop Esiphindlovu uzobe khona, Prophet Mthetho uzobe khona. Siyanimema kakhulu, bazalwane, sipheleleni khona khona laphana. Siyaqala ekseni ngo10, kuyoze kuyoba ntambama. UNkulunkulu ke akanibusise. Ningakhohlwa our last gathering of the year, ngilokhu nginikhumbuza njalo, izobe ngomhla ka31 October eSoweto, eDlamini Multi-Purpose Hall, egameni lika Jesu Kristu. Mawufuna ukuxhumana nathi, 0788 417 844. uNkulunkulu anibusisa, nigcina lapha emakhaya. Sibone kwi-episode yethu elandelayo. God bless you. I-SG Media ikwethulela inkonzo enkulu ebizwa ngenkonzo kamoya ngomhla ka-2 May 2026. Indawo: eThekwini, eMkhumbane, uMkhumbane Community Hall, ngo-10 ekuseni. Kanti isikhulumi lezi: Bishop SP Ndlovu, Bishop PR Chiliza, Prophet K Mthethwa. For more info, 0788 417 844. Noma 071 772 0166. Ungakhohlwa ukuthi kumenya bonke abantu abadinga umthandazo, abantu abadinga uNkulunkulu kuleya ndawo, outpouring of the Holy Spirit. Lena inkonzo kamoya.